Ngizimu Afrika nganibingelela abafowethu esikhathini eside. Igcinene izathu ke zimbali network inokuhlupha kakhulukazi izulu mali ngelihle iyahlupha. Cha bafowethu esikhathini eside singasabonani ngizoletha engijwayele ukukuletha la uqoqa isimo noma uqoqa inkulumo yekomidi i-ad hoc committee lasePhalamende noma imadlanga. Einsukwini embili ngingazike noma lukhona olunye bekukhuluma uVusumuzi Cat Matala. Engicabanga ukuthi sisonke singabahlali besikubhekile ukukhipha ufakazi bakhe ukuthi ufakazi aqhamuka nabo buzosibeka kusiphi isimo ngoba kusalokudonswe kancane okungaphansi kwestatement esaqhamuka nobaba uMkhwanazi ngo6 July 2025. Uqhamukileke noma ngenaso isiqiniseko kungawo ukuthi insuku ezintathu mangibuka kancane ngithatha la emafonini ngoba siphazamiseke la kutheni sikwazi ukuba sefonini ngezathu ezithile. Ngiyacabanga insuku ezintathu noma ezimbili bazofakaze bebebuka nabaneqiniso lalokho. Uyakhuluma ke kwengisakubona ngikuthola. One ukhululekile ngestatement sakhe azosiletha. Uyasiletha nje ngendlela nabambuzayo futhi ngibonge kakhulu kubafowethu abambuza ngokusiqonda isimo sokuthi okubalekile kakhulu akukhona ukumsabisa ukumenza akhuluma iqiniso esingalazi hleze elingasisiza futhi. Isidingo ke sokumthethisa ngoba ngibonile abanye ngokungabi nazo inhliziyo zokulinda bese bemthethisa kuxatshana uxabana nomuntu ophethe ubufakazi obuncengile sibuncengile lobufakazi balabo abantu okuthiwa i-testimony kabani namhlanje kabani bazokhuluma into esingayazi kusho ukuthi thina neindlebe zethu sikweleta ukulalela bese sibuza lokho nalokho hayisilwe nabo bakhona ke kodwa kilithimba lekomidi leli lasePhalamende elibone ngathi intukuthelo yabo izolawula isimo. Mina ngicabanga kanjalo futhi angiboni kanjalo. Ukhulumile ke ngokubona kwami sengiqoqa inkulumo kaVusumuzi Cat Matala ya. Ukhulumile uyalaleleka nemibuzo futhi abuzwa yona kusabukeke ngathi uyiletha ngokolwazi analo ngoba kufanele sikubone nalokho ukuthi imibuzo olethelwa yona mawusuyibuyisela emuva kubo weanswer enga noma yokugugusha abantu abathile cha kubukeke ngathi usakhuluma okungaphakathi. Yebo bakhona agcine kungelula kuye ngezathu zakhe ukukhipha amagama abo nakhona futhi ubengakulethi sakucasha ubekubeka nje ngokuphelele ukuthi uyacela ukungafinyelele ezingeni lamagama abo labo bantu. Ngibone ngathi ke sekusezandleni zekomidi ukuthi liqoqa kanjani ufakazi buzolekele laphi futhi lobufakazi obuqhamukile ngoba kuningi akuvezayo okungenzeka ke futhi kube into ekhona okufanele kucutshungulwe ukuthi ikhona kangakanani okungenzeka futhi kube into engekho okufanele kucutshungulwe futhi ukuthi ayikho kangakanani. Asazi angifuni mina ukuthi ngithi uyasiza nale ngoba phansi kwesakhe statement khona la aqhamuka khona nolunye uhlangothi futhi bese siluzwe ngenye indlela kwabanye abaqhamuke eqala nofakazi kade bebizwa yilo ithimba lesithangami lesePhalamende. Okunye ke kokugcina abafethu lokhu ngikhuluma nje njengomuntu owumhlali noyilungu lomphakathi no yi-citizen yala eMzansi. Kwenzekile ngayo yonke indlela okubuhlungu kiyo yonke lento kibo bonke abavezwa kuthiwa uphetheni sibanibani ngalento eyakhulunywa ngomhla ka6 iyodwa into engizodlulisa ubuhlungu bayo bafowethu. Kikho konke okunye okungenziwa lento ekhulunywa njengamanje ukuthiwa baphumela obala ngayo kunabantu abangekho ngokwemphefumulo through to lesisimo. Abaningi abantu abanye uyezwa kunokukidnap phakathi okuse sigabeni sokuthi labo bantu namhlanje abakaziwi ukuthi babekwapi.
baduka abanye benezifo ehlukahlukene ezidinga ukutreatwa ngokuthi usekhaya. Omunye ngizwile ngathi ube nesifo sikashukela. Leso sifo ke ngisho ukuthi uphuma ekhaya ekseni kufanele ube umuntu oshesha abuyele ngasekhaya ngenhloso yezinto okufanele uyithole kalula kangcono usekhaya. Phansi kwabantu abathunjwa balahleka ngaphansi kwalenkohlakalo yonke lelo ikhucululwa kancane kancane. Kunabantu abalahleka abangakatholakali. Ibona buhlungu engibudlulisa kakhulu kinonke bantu base South Africa ukuthi singakhuluma usuku nosuku sinconywe. Inxebe lingevaleke lelabantu abalahleka nabalahlekelwa imphefumulo. Ilokho nje ngidlulisa ngempela ukudabuka okukhulu nokuphindiwe. Yebo yena uVusmus Ketmatal ulethiwe futhi indlela alethwe ngayo izwisa ubuhlungu kwayona. Kodwa ke mhlawumbe kungangezinga lezinto ahlotshaniswa nazo. Yebo kokunye sikubona engathi sekuyilihaba kakhulu ngoba la sikhuluma ngomuntu yebo nawo amacala amaningi. Sinabo futhi abanye babantu abanamacala esihamba nabo ngaphandle okufanele ngabe ba kulesi asigaba igebengu uma kuwukuthi uyisigebengu ngoba sikhuluma ngabantu abebekwazi ukukhwabanisa imali yezwe. Bayabalwa abaningi bangaphandle njengalabo sebedlulile nje ababandakanya nalento baba uSenzo Mchunu noSibiya abaningi nje abavezwe kulento. Kucacile la enkulumeni masibalalela ukuthi abekho umsulwa. Kusho ukuthi mawungekho umsulwa uma kuqhubeka isikhathi kuthiwa kuyoze kuthathwe isinqumo sekuqedwe lento kowe kuyimuphi unyaka njengoba ilokhu itomula abantu ngamunye kukhona umuntu oboshiwe ukuthi makuzotestifywa yena ahambe ehudula amaketango pheko kweba kwakhe pheko kumosha kwakhe. Kukhona abantu ngaphandle abasakwazi ukuhlela ezinye zezinto ezifana nalezi ezibophisa ukhetho Matlala. Ngiyafisa noma ngeke ngizenzele ukuthi nomthetho phela usenze masithi igebengu ziyaboshwa kuba ukuthi zonke ihudula amaketango njengokhetho Matlala. Sekucishe kuzwisa ubuhlungu bese kukhombisa futhi ukuthi no bandlululo lukhona mawukuthi uwonile wone ngayiphi indlela obani bona babekwa la babekwa khona. Ngiyafisa ukuthi kusenje nobulungiswa ngoba bonke laba abantu ababalwa kulento nenkohlakalo nemali phakathi nedumbe ngaphansi kwegama labo zikhona. Abanye babo nje laba sebedlulela bekulalelwa khona uvo labo mabeshushiswa. Yinyeke into ezisa ubuhlungu kulesa sigaba egangile njalo ukuthi esewahudula lawa maketango angimseki ngibuyelwa ilento yokuthi kithi kini bakhona abantu abangona noma abantu abonile. Uma esethatheke wabekeka kulesa sigaba le nto yayenzeka ngisho umuntu elimale emaphoyiseni kade ganga waye yafaswe kanje ngisho seyisidumbu kwaya ke mhlambe basithambisela leyo nto yangabusenzeka nalena kulaba abafunda izikole ivusa lento okuthiwa itrauma mawuyibuka. Abantu kakhulu besifazane ngiyacabanga ukuthi abanye babo ingxenye yabo ibethusile le yanto ukuthi empilweni kuyenzeka indoda yakhe igange izifike kulesa sigaba sokwenziwa ibukwe umhlaba wonke ukuthi ihudula amacala, ihudula amachain angangamacala mhlambe awo, ihudula amachain angangokona kwawo. Ngale kwakho konke lokho umuntu omnyama ovukwe ilobo yabulwane osehuduliswa futhi lawa amachain awahudulayo. Yebo ke singephike sithini mhlawumbe kungangokona kwakhe kodwa belithe lami akwefanwe phela nabanye ngoba abaningi ababalwa la. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka ngangisemfushane kuboshwa ubaba uThoni Yengeni. Kwakunokukhwabaniseka kwemali ethile ngicabanga ukuthi yagcina ithenga iML ngalesa sikhathi angazi noma kwaku 300,000 kwakuyimali ethi ayibe lapho. Waboshwa wahlala ejele leso sikhathi engingasazanga ngoba ngangisemfushane. Yini na manje sekunabantu ababekwa insolo eziphatheka bese kuthiwa abaqhubeke badle imithi, abaqhubeke bedize, abaqhubeke bethenga umthetho wase South Africa ukuthi uvune bona. Kukhona abantu abahudula amaketango kanje yaya. Ngingeka point umuntu ngomunye kodwa niyabaza abantu abadlule
bathula ufakazi obudinga ijele lapha ya kulabo abantu esebedlulile kuleli komiti, kulabo abantu esebedlulile kuMadlanga, esebedlulile eParliament. Kunabantu ebenibona ukuthi isingakhuluma nje iMadlanga idelays izinto, lona lo bekufanele ngabe bayomjoyina uKhethi ngoba izinto eziningi nezihloko ziyababala ziyabafaka phakathi. Lokho nje bafethu bengizoqoqa udaba ukuthi lezi zinto kayikhulumile ngenaso kwisiqiniseko sokuthi izintathu noma zimbili ngenxa yenkinga zami nefoni. Kodwa la ngisambona khona kuma clips athi abanye abantu usakhuluma into ebukeka izwakala esingakwazi iqiniso la ukuthi liphi lingakanani. Lokho nje ngizokusho kuwe Mhlali lapha ekhaya emsebenzini nalawe uyithole khona lezi indaba ezifana nalezi ukuthi kusalaleleka esingakwazi ukuthi mhla izali iyozala nkomoni, mhla kuthiwa siyaligoqa siyaliphetha lolu daba olunekomiti oluneMadlanga obani ababusha kwamanje bayekelweni. Kukhona umuntu osahamba ngale yandlela makuthiwa uzoveza ufakaze ehudula maketango, umuntu omnyama wakithi wakwethu uboshwa abanye bakithi ngezathu, kodwa futhi lezi izathu ikhetha abanye abantu kwake kuthiwa ukukhetha iphele emasini. Sithi nje thina ukuze ilunge izinto abantu abaningi abathinteke egameni lenkohlakalo eSouth Africa ababoshwe. Ngiyojabula futhi sengiphetha ngihlala phansi kiyo yonke lento ngoba khona umuntu owusigqoko okuthiwa upresident avezwe naye kulama komiti omabili ukuthi kwenzeka uyakuzwa noma yakuzwa uthatha siphi isinqumo okuthinta yena ukwenza njengobani. Ngiyojabula kakhulu ngithobeke ngehlele ngezansi ukuthi umthetho uvuna bonke abantu base South Africa, awunamuntu omncane nomkhulu mhla kwajika upresident kulama komiti omabili. Ngiyabonga kakhulu.